nganoma nini right yini bese thi-ke uMaria yazi ukuthi sekuvela kwaphela iwayini bese yaphendula-ke indodana yakhe ithi hayi wemama ungene ngapha impela kokwami yini ngempela ngoba phela isikhathi sami asikafiki yini uthi my season has not come manje yini ke I'm out of my season yini ke jo bese yaphendula ioledi iphendula labafundi lithi lalelani madoda noma inayishoyo indodana yamphoxa uphendukela kubafundi kodwa yena uthi lalelani ngamadoda noma inayishoyo anoyenza manje ke ngifuna siyilande ukuthi yini uMaria angaphoxeki uMaria ubambe imfihlakalo yokuthi noma isikhathi singakafiki but it is possible rephinda leyo uMaria ubambe imfihlakalo yokuthi noma out of season but it is possible ngani na kwafika ingelosi kimi isikhathi siphika isizini iphika isimo engisona siphika yathi ngizokhulelwa out of my season I gave birth to you uthi Jesu wena utholakale out of my season so ke ngibambe imfihlakalo ukuthi even if you are out of your season but it is possible lama yakho sama I'm calling you out of your season ngiyaphuthuma manje noma isikhathi singakafiki it was unfair for him to curse the tree it was unfair for him to curse the tree athi ngabe kusadla umuntu kuwe ngoba iBhayibheli liyasho ukuthi isikhathi somkhiwane sasingakafiki umkhiwane was out of its season kwasho ukuthi yena ubese ubizele kweyakhe season wathi come out of your season as a man of authority I'm calling you Jwa wathi mayithi uyabuya usahleli kweyawo isizini wathi ke therefore I curse you it withered from its roots ulamasha wathi kumkhiwane noma ungekho kwisizini but it is possible for you so uma ungafuna ukukhiqiza sengubizile which means you are failing ngikulethele kuna imfihlakalo namhlanje sulinde isikhathi eside even if you are out of your season I'm calling you it is possible noma inayishoyo